Intokozo enkulu ukuthi sikhulume nawe kwi-channel igama kuPastor WeNingi la ukhona engathi uNkulunkulu angakulonda kubusise kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe kwi-channel bese kuqinisekisa ukuthi ubuka namanye ama-video esiwenzile ngesikhathi sendlule. Ziningi iqephu la sikhona sichaza khona ngamaphupho, kusho ukuthi uma unayo eminye imibuzo kuyokusiza ukuthi uphinde uvakashele ama-video esiwenzile uyithola impendulo lokho kuyokwenza ukuthi usheshe ugculiseke ungasa lokuyihlupha ukuthi mhlawumbe ufuna impendulo ngenxa yokuthi usuyitholile kuyona i-channel. Asingele sigxileke la iphupho lika Dinki Mngadi lesi sanibona. Ngicela ukubuza uphupha ucrusha nebhanoyi kodwa kusinde. Soqala kanje uma uphupha la uphupha undiza nje ngebhanoyi, lolu uphawu luhle kakhulu luvama ukusho impumelelo ezayo nokuthi mhlawumbe usukuzokwazi ukufeza ifiso zakho kungekudala. Singayibeka kanje, uma uphupha undiza ngebhanoyi uphawu osuke luluhle kakhulu lube ukuthi mhlawumbe uzothuthuka noma usuke uzothola mhlawumbe isikhundla esiphezulu noma usuke uzothola mhlawumbe umsebenzi noma uchazo lwebusiness, kodwa suke kukhona into ethile ezoyithola ezokuphakamisa empilweni, kune elevation lethile engehlenze empilweni yakho, yabona. Kuyenzeka kodwa futhi uma uphupha undiza ngebhanoyi kube uphawu nje usuke luchaza ukukhula ngokukamoya. Uma umuntu onesiphiwo sikamoya usho ukuthi usuke mhlawumbe kukhomba ukuthi unesiphiwo sikamoya futhi siyakhula leso siphiwo sikamoya, noma usukukhula uma ngeze mhlawumbe umuntu osuke ebusiness spiritual alignment ungaliphupha iphupho fanele ukusho ukuthi leyo process leyo iyasebenza and sakho siyaphakama, yabona. Kanti kuma sophupha uphahlaza ngebhanoyi lelo sowupha usuke lulubike nosuke luxwayisa la ukuthi ngokufela mhlawumbe kwenhlelo nezinhloso zakho ungazelele. Usho ukuthi ngenzeka ifuna ama-plans athile, lawo ma-plans angahlanga aphumeleli kodwa kunto ozokwenzeka ungalindelwe, yabona. Futhi uma uphahlaza ngebhanoyi ngabe kubupha usuke lusho ukuthi uzobhekana nokudumala nezithiyo, yabona, ezizodala ukuthi mhlawumbe ungaphumeleli kokwenzayo. Noma lokho bukulindele ngeke kusahamba ngendlela olindele ngayo. Asivale ngokuthi uma uphupha la uphahlezeka ngebhanoyi kepha usinde, lolu uphawu usuke lusho ukuthi angeke zaba nomthela omubi kangako lezi thiyo nezinkinga mhlawumbe ongahluphane nazo esikhathini esizayo, noma njengamanje izinkinga obhekane nazo noma izithiyo obhekane nazo azinawo umthela omubi empilweni yakho ngaleyo ndlela. Sema uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu ebusise. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukuthi ulike le video le bese ubuka nezinye iqephu zama video esiwenzile ngesikhathi esendlule nazo ngineshow ukuthi impendulo zokwazi ukuthi uyithola. Ungagcini nje ngobuka le kuphela kanti kuningi ufuna uku-understand, kuningi ufuna ukuqonda ngodaba oluthinta amaphupho. May God bless you, may God be with you. Ngiyabonga.